ngani manje pheka estofini sike mangabe kiwi ibhodi pheka kwestofu sibabomvu asibi bovu baba. Angihlaleli phela emakhishini angingena ekhishini mina. Fonela umuntu okhona baba umbuzo ukuthi istofu asibi inbomvu manje nginabhodi pheka kwestofu. Angithi ngiyahlola mina. Mina ngibone lo yamuntu uthi kuzongena imali awufaka u5 lapha kimi u5 million ngibone lapha kimi imali. Baba into encane kakhulu leyo umsebenzi wami lo ngivele ngidila ngofaka imali ebank. Ngifaka imali hamba uthenga isikhwama baba manje Shoprite. Uthenga isikhwama esikhulu esikelingana inkinga zakho. Ngizothumela abafana bami befaka imali manje lapho mina esikhwameni. Sikhona isikhwama akudinga ukuthi izinsilade Ayena ngifuna esisha baba leso sidala ngazi kwangesani. Ngifuna uzosithenga manje ngoba umkhulu makhifikifi uzwana nento enze flash. Uzozathola ukuthi ushayitwalazi umkhulu makhifikifi. Uyayazi utwalazi? Khona isikhwama lapha esingakalokuzi mkhulu esingakangifaki ngisho uhlamvu likashukela faka kuyo lo mali baba usithenge Shoprite leso sikhwama. Yebo sikhona ade ngisithenge Shoprite isolo. Hayi ngeke khetha lami umkhulu makhifikifi uzwana nesikhwama esiflash baba ngubonanga baba ubungakhulumi nami bewusakhuluma nabanye abantu ngoba maningi amaqolo egebengu lapha abadlala ngabantu baba umkhulu makhifikifi adlala ngabantu ma userious baba ngicela ungiyele Shoprite njengamanje ufuna ungijongele isikhwama esilingene inkinga zakho. Yazi ukuthi ngixakwa yini umkhulu ngalento oyisho angiphikisani nento oyisho ngixaka ukuthi uthe ekhaya kunestove esinenkinga bayike ekhaya kuphekwa kudliwa take away sanda kufika ekhaya akukaphekwa lokhu kwaba khona lokhu nje baba leyo ngiyayibona mangidlalisa amanzi lapho ukuthi nina nisathenga umzo omusha akaphekwa kini kodwa manje bekuthola umzo omdala benisuka kuwo omdala kukhona istove esasinezilwane. Ngoba nalawo ma take away mkhulu mangibheka mamela baba ngiyahlola manje angidlali mangibheka nama take away lawo ngiyabona niyaphuma niyahamba ngithi bayaphi labantu makhifikifi uthi bathenga ini wama take away apha ama take away baba. Hey abona mkhulu ngiyaqala ukubona inyanga enamanga ngeke unamanga yezwa.